Audio Jungle. Spoiler kancane ngiyitholela nje iphuzonyana bese emva kwalapho ngiyobambela ugogo wami okusagrocery nyana ngibe mnandi ukuthi kodwa ngeke lebela ngoba namuzo Mala mosuhle tujanti ku16 khona into enyuka bullets iphumile futhi umbhobho khona into eshunga bullets iphumile futhi umbhobho khona into eshunga basi strate sokuluva muva gijima amabomb phakama ipayipi gijima inkwazela umkhwabanisi bathi 16 wenze uyeloba ngamakhala bathi 16 wenze uyeloba ngamakhala Ngoba kujaha labantu. hayi akunalutho ngoba ngijogela nje ukuthi kudala nje umuntu wagcina exercise yabo akudala nje ngagcina ukuthi umuntu Izolewani siyazi kahle ukuthi wena uyigwala akadini manje. hayi kodwa ngiyazizwa ngathi hayi ngathi ngakabaleki kangaka sokuluva muva gijima amabomb phakama ipayipi gijima inkwazela umkhwabanisi bathi 16 wenze uyeloba ngamakhala bathi 16 wenze uyeloba ngamakhala sathi bullets ebifake Kennedy iyona le mali engiyiwine kulaba 4 uyithole kosobeni bathi strate spread kabi sibazwile beringinyo bathi strate spread kabi music zinga lobugebengu labo fakazile ogxekile ibullets ihlakazile 10 rand Hawu. Ay ngiyabonga boza yami. Ay. angisatholi noma 50 nyana ke phutha kwena yini hlothi complain nje complain face off engifuna umnisho boya ngaphefumula etsakafelo music production Mela feli zono zakha macala akhawenza izona funa simkhwebe simfuthe bafana ngaqala board funa bulawe kabuhlungu ngesihungu namhlanje usuku kumela ngitazwe ngegoni ibullets igilo ngomkhono manje ungadala umbulale maluma akathwale nzima mela phuza amanzi ebattery ngokhamba before ashone buda sano sane saya khona itswele zorisaya funa bodiswe ngomlilo nomlothu umashe nomoya sengafakaza ufakaza khihla amagwebo fakaza ongena fakazi inombolo isuka imashini mele simhlubeni isikhumbe saphile saphefumula simvula isifuba ngembazo umphefumulo uphume mawala simthathe somasha naye somshisa ngasemgedeni mela gogo ngoplastiki simshise kodwa esaphila menza phefumula ngenxeba simvula imbobo ngenkemba mina vele bengagcwali lomjita kaphefuma makaphethisela kuhlumulo sebejita ola makaphethisela kuhlumulo makaphethisela nzima gogo ngoplastiki ashiswe makaphethisela kuhlumulo makaphethisela kuhlumulo makaphethisela kuhlumulo makaphethisela nzima gogo ngoplastiki ashiswe Ngaqala afaka uplastiki before simshaya ikhimbi simpodlise ngepistili simbambise kwephixi mina abone kusazwile somphakathi simfune sefile abone kuslinile siforami simfune seshini situmbuso lenge strategy mina shizile sokweni tukule umlande eshile nenyama igcwele emgwaqweni khona yami isale entanyeni kaze bafethu ngenze wena uyazazi umthakathi kade bawuthwebule abantu ngangitsasuli wena stay kwamanje ngizofaka uphathi wabulala umakhelane esalandela isizukulwane yazini bafetha mnuku umswana kabhodise losathana mzimba ube mabheketwana icubu udliwa amanketshane nanezinja nanemntwana manje ngixoshe zonke ingane ngoba imbazi ngene ekhanda naligazi seliyaqasha lo masaka manje uyafa bayamgwaza lo bohaqi noplastiki useyawuphatha necartridge seliyaqwa makaphethisela kuhlumulo makaphethisela kuhlumulo makaphethisela kuhlumulo makaphethisela nzima gogo ngoplastiki ashiswe makaphethisela kuhlumulo makaphethisela kuhlumulo ya khabazela ngicela mfowethu ungiphi insuku ezimbili noma ezintathu nje futhi uzoyihlanganisa intombazane khabazela ngizofika nayo lapho qathatha
Ya Khabazela lento ayihluphi, ihlangana hlukana nginika ucash ngikunikeza intombazane kuphela mfowethu. Okay. Khabazela ngicela ukuthi ungibambele kancane engathi khona okuhlangana. Ipati into zakhona bomamkhito ngakabhodi mosakwazi uphile kanti ufake irap enebhabodi ufake umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi ipati into zakhona bomamkhito ngakabhodi mosakwazi uphile kanti ufake irap enebhabodi ufake umoya uphile impilo ubheke phansi ungakhulumi le ndaba iqale emaphepheni umzali eshawa ngesekeni plus ugazi ebhejengayo yonke bisephaketheni ndizamzala ngumasliki mayiseqala ukuvuka ushiki ngabe ekhala ukhinciphu manje ubhuda akafiki shita ibheke la phela semphelile abadizile plus ushibizile shita akasaphele sakugqokile masha noma yini neconference ngahlala estikini shita shayisana biziphephi masha ngeruchi masha ngolayini mayisakhandisa kumanyaweni umzali usegemini abiziphepha hlehle akhala umjida khumula ustro sawuphonse stikini athi uyasika hlehle iphepha biziphepha lisele emuva manje usele enqondo zonke impahla sebeyishaya emuva akukho kuyovuthela ngeke ephume ephandle engagqokile shubile ichapile emzala ngase bekhona okubhodayo umagazi akasenalutho esandleni usele nentshiza yekuse washout mfethu lo mjida ucabanga usathana hayi imjida ungayenza into ezokubuyisela amabhadi beka leyo nsimbi phansi cabanga clever hayi wanda mina sibuyele kuyona ufezi lento yakhe ukuthi ahambe idrati angisayithandisisi kahle kangangokuthi mina njalo uma ngabe kuzoshaya u6 o'clock la ekhaya akekho yena. Ngiyaxolisa baba. Kodwa ubeshilo ngesikhathi ephuma lapho ukuthi usaya ku Bible study nabangani bakhe. Mhlawumbe ulibele nabangani bakhe lapha akasibona isikhathi. Akwazi ukuthini? Ayilingani. Asikho isidingo sokuthi ngikhathazeke. Kakaleli kakhulu. Usafe ufile. Into engicabangayo ukuthi noma engekho kumele sikhuleke ngoba nami ngade nginosuku olude namhlanje sikhuleke sikwazi ukuyophumula. Awuzofika egameni lenkosi yethu uyaHosea Mashiach ngithi inkosi nawo umndeni wami ngobeke ezandleni zakho uNkulunkulu ngicela ukuthi uguqule nale nhliziyo yale ngane yami engezwe egcwele ibradini ngithi ngegama lakho usindiso yethu kuze kuphakade amen. Amen. Awusho wena uxolisana ngempela lento leyo yenza ubona ukuthi ukuhlambalaza lomndeni ubhizi nezitradi lapha ubhizi uyahlenyuka la ezitradini mina lento engishumayeze esontweni ngishumayezele ezinye izingane zizothini mangabe lento le yangihlula ukuthi ngikwazi ukumqoqa nina nezingane zami la endlini Ehlisa umoya. Ngihliselana umoya lo lezi ingane lezo ngigeza la ekhanda lami ukuthi ngumfundisa kusho ukuthi kumele bengithathe kancane lapho wathi ngihambe ukuthi ngiyolala Baba kublema mina. Yimini oserongo manje. Ngihlezi ukukhuza njalo nje ngezinye izinto ozenzayo. Ingane yentombazana ngalesi sikhathi estradeni. Ngikhuluma nawe. Ingane yentombazana ngalesi sikhathi estradeni. Uphekela mbani wokuwashela mbani izitsha wena mbani ogeza izitsha la ekhaya. Uxolisa. Ngazongihlanyisa wena. Uxolisa mhlezi uxolisa wena njalo nje. Sithanda sami. Kuninzi ufonela ifoni akivali uphuma phi? Yokho le ndaba yakho yokucima ifoni ngani izombangela iBP. Ukhumbule mina ngipregnant sisafuna 6 months. Wona uyahamba lapho angangazi ukuthi kuphi. Uyacima ifoni lokucima ifoni. Okay, ngiyaxolisa semsami. Mina into ebengizama ukuyenza bengizama ukuthi ngiphume ngihamba ngiyophandela mina nawe kanti ke futhi bengiphandela nalo phela ozayo. Ngiyazi thina sami ukuthi ngikuphathe kabi kodwa ke kumele ukuthi ngiphande.
Manje ijacket yona ngoba nje yabonakala ukuthi umntwana sase-teenage. Unganje ukuthi ehamba lama-teenage inkunzi Dolly. Ijacket. Avele ukhohlwe ijacket yazi bona phela. Ngicabanga la ukuthi ngoba isithandwa sami sikhulelwe kunganjani mhlawumbe ukuthi la uvele uyizitholele mhlawumbe uchocolate my yogurt for ama cravings akho phela. Mina ke kodwa ngoba ngiyabona ukuthi amabhodo ngathi omile la ekhaya ithi ngithi shwe ngiyozama ukuya ngasethunjini bese siyabuya siyalala ngithi. Okay baby. Yes, iPhone. Man, angishayanga kahle man. Okay. What's it? Phone, imali, angene la. Ya. Ungalinge unyakaza. Wanyakaza. Amathumba akho bayocosha phansi. Into nje ongangenzela yona ukuthi nje ucooperate unginikeze lento engiyifunayo uphume kanje nophume kanje. Good. Ubani? Oh, senibuyile futhi. Yabona kulokhu kangidlali ke bafana bami ngiyonihlaba nonke. Hayi Thepho yini mntanami? Umsindo wani lo ngoba ngiyezwa kunomsindo nje. Yini umsindo wani? Umsindo. Umsindo mntanami ngiyezwa ukuthi unomsindo. Angifuni umsindo la ekhaya. Ukuthi kahle kahle gogo bengivashelwe abangani bami yabo. Manje inkinga banomsindo kodwa hayi khulila sengibaxoshile. Hayi angifuni umsindo la. Mina kunomakhelwane wami ungitshelile ukuthi eShoprite kuyachashiwa. Imanager eShoprite ifuna abantu. Wena fanele uhambe uyofuna imanager yaseShoprite uthola umsebenzi. Ngikhathele mina Thepho ngilibile ngikondla ngemali yami yepension. Wena ulibile uhleli wenza lezi zinto uzogcina sowubhema, mawubhema kwakho kuzokusiza ngani? Ngoba uzobe usophinde uphenduke enye inkinga nje engasayazi nami ngingasakhona nokuthi ngikucontrol ngenzeni. Usase lapho gogo ne kahle vele bengithi ngisazokutshela ukuthi khona ibusiness ne ebengifuna ukuliqala ekuzongenisa imali eningi yabo. So uyabona nje wena khululeka uthembe mina njengoba nje ungibiza ngoTsepho kusho khona ukuthi mina ngikuthemba kuzomela ungithembe yabo. Into engayenza ukuthi wena njengamanje ehlisa umoya ungazukhushukela ushukela good things will happen. Okay. Injalo mntanami ngoba angifuni ngoba lento ozenzayo nje zona angifuni yiwo ngifuna ukuthi usebenze uyekela abangani laba ngoba uzogcina so uphenduke into engasa understand nami. Hayi khulileka gogo wena nje into ongayenza ukuthi nje uwenza itiye lapha ya ungehlisa umoya. Okay hayi ngiyabona Nedaba nanejele vele bamzalela khona khule khona mabembuza inkaba yakhe isele khona bonga wena ongakabhondi kusengenzeka noma yini ubotrayisa impilo inzima sho ipati into Kanti uFifi uva yamazi uFifi nokuthi makufanele sisheshe sihlangana vela ayifikele late. Yazi uFifi yamjwayela. Bangisho kahle ukuthi ngifuna ukuthi sibe ngo-10. Mhlawumbe kube kuthiwa uyamfonela. Hadi mchenzi. Ekufika late. Dolly ntona yami. Awusho siphathele njani? Qhamusa uthi idole ntona yami eqalo late la. Hawu. Okay. Ufuna ukuthi ningimamele bafethu ne. Nivula amadlelo. Nikeqe khona bafethu. Siyezwana ngithi. So inhlekho into eyenzakalayo la nathi. Kunehutman bafethu la. Elinyanga.
Njoba linyanga leli futhi manje bafethu lifuna intombazane eyiV dot. Leli manje bafethu lidila ngokuthwala, lidila ngedumbu zabantu. Ngizwa kahle ngithi sho. Bafethu into ezokwenzeka la simple and straightforward. Ngifuna ukuthi bafethu ngizwe. Mase ithola lethekeni. Uyabona la igasi bafethu. La ekhasi bazobe bezumsuzo wethu. La ekhasi bafethu. Bazobe bethandeza la kuthina. So bese cheese. So bese iphakathi komhlane nempeleko. Sizwana. So uma le deal bafethu siyithola. Bazosithi 70k. Hayi. Nakho. Hayi. Nakho. Imali engaka? Ngidawa manje. Yabona. Uthi leli lifuna intombazane eVG. AV dot. V dot. Bese lisinikeza u70k. Phela leyo ntombazane ufifi. Usuyahlanya wena. Ungathatha ibhizinisi ususele estradini uzoletha la. Lo muntu sisipana naye wena umcabangele kubi. Boza yami. Yazi ukuthini? Ngiyazi le ukuthi ama deal amaningi ahleze eqhamuka nawo. Kodwa nje wena ngesinye isikhathi ukungaliboni igolide la phambi kwakho. Solo kufuna ukuyongena emgodini yombi igolide ukushiya la endlini. Ngazi ukuthini? Ufifi akakaze ajole, akakaze alale nomfana. Yebo lonto. And sithatha ufifi thina siyomfaka enyangeni, inyanga isinika imali, siba mnandi. Kahle yini ngawe? Yazi gecha mabo. Next time soyifaka enyameni. Ngiyaxolisa. Boza. Dana yami. Uyabona le kikoza nani? Igrade le kiki. Asiyithathe. Dana yami. Uyabona mina ngiyayifuna le nyukulo. Shondwana. Ngifuna ukuphuma lapha ehlahleni. Ngifuna ukuyotholelwa umqasho. La ezofika ngishayele wami umthetho. Phela ngoba uma ngizolapha endlini uyakhenya yo. Yani. So asithathe le dinto le. Dana yami. Thatha le. Awena ngicele ngawe wena. So bafethu lento simple. Yes. Veli kahle. Lengcuso siyifunayo seyikhona. Sengiyitholile. Ensengingathi ukuyilandela kancane. Kodwa ke ish. Mina nawe mfethu kuzoba nzima scheme ukuthi sithole. Ntwana yami. Ngiyazi ukuthi mangiphethe wena lento. Ngizoyithola lento engiyifunayo. Hawu ukhululeka wena boza yami. Wena nje ngishaya ngama details ale ngane le. Mina ngiyisondeza eduze. Uba. Themba mina wena boza. Themba mina. Kanje. Semalini manje? Perfect. 70k baba uswini. Sihamba nawo. Yeah, samba. Siyasebenza. Siyasebenza. Soft life. Soft life. Noma engibona uvela hlanya funa ukumbamba mina ngiyahamba ngeke mina ngimele lensamba nobola imashi bafethu lindizwe izolo umqoshe ephathini semayifika yavele yajamba linda ngimfile maye ngibona ungifake libill ulinda kanendaba nanokuthi ngiphethe icherry yami maye ngibona uvela thatha ihage hamba nokiss futhi akaqamula isihlathi sinando shaya emlonyeni izinto azenzayo ngifise ngabe zenziwa icherry yami ulinda ngimfuni mayiqhamuka ngijike endleleni lengane kangizwa yazi la kumina ifana nensizwa ulindwa istory masihlangana ufuna ukungibamba mina ngiyahamba zolo ngize ngahlehlela umcimbi ulinda kaphoxeka kanendaba ulinda kayiphothi bafetha ngishaye ngale ngane ngifakela mehle futhi inamba yami ngazi ukuthi uyithole endlelani ufona ngo12 ebusuku ngifise ngabe icherry yami angibize ngamagama osuyithola vo baby no honey le nombolo ayimashi yebafethu ulinda uyangifuna ulinda kachushi yazi uhlulwa ngisho kwibamba njalo mayengibona uvela hlanya funa ukungibamba mina ngiyahamba ngeke mina ngimele lensamba le nombolo ayimashi yebafethu ulinda istory ulinda kachushi yazi uhlulwa ngisho kwibamba njalo mayengibona uvela hlanya funa ukungibamba mina ngiyahamba ngeke mina ngimele lensamba le nombolo ayimashi yebafethu ulinda istory ngishintsha ifone number ede lapho mashe roundini futhi ngiye eduze nawo mashe ulinda ngafika ngitshela ngifuna phansi na Ukuthi bengifuna nje ube right wehlisa umoya and futhi okunye bengifuna ukubriefa kahle nalabo usikhotheni laba la ekazi ba dangerous la ekazi vele kahle kahle ku dangerous ngempela yeah and futhi wena ngiyakubona ngathi awusiwa la kahle kahle ungitshela uphuma phuma emakhaya
Ngiphuma eKZN. Oh, eKZN. Phuma nje la nifuna nekazi. Bengivakashile la. Kahlahle bengize emcimbini wamatshitshi. Oh, emcimbini wamatshitshi. Yeah. Hayi, kusho ukuthi ke mina nawe sihamba nyawo lunye. Nami nje ngisaseyitshitshi ngisawuhamba umhlanga. Kwakuhle kuzwa lokho. Manje awusho. Lo mese wakho uhlezi uphethe vele. Usho lokho. Ngiyovale ngaze ngikuthuse ngawo. Ya, ngihleli ngiyophetha. Ukuthi ngiyivikele kulabo sikhotheni la abala ekhaya. Oh. Yazi, ngiyokwenzela isiphuzo lapha ya. Ngicabanga right. Feel comfortable ngeza manje. Hey, ngiyabazana nithi lapha endlini. Khuleka wena sengisho. Sheshani mfike nina la. Oh, all right boss. Eish, yajamba. Sini. Ayazi nje amastali kanje. Ashintshe indlela siphumeni ngala nayi lengane. Awukahle ukushishila izokhwini mina ngene. Hayi ngeke mfethu angisha ngisho nanokuhlangana. Hayibo. Manje le nyamazana osibizela yona. Ubehlonile nje manje. Hayi man. Hawu uyabona hawu madoda wawu. Asokuthi kungenzeka ukuthi akakabi kude nomuntu sowasiphuthumeni sami ukuthi mhlawumbe ukumjaha mhlawumbe singambona. Sho manje. Asambe. Kanti bungavali ngani na umnyango? Bathi abadala ngikhulume ngingathuli mangigonyuluke mangiphakama esimeni somoya ngibona nginesimo sefela imnyama elikhungetha amagazi ngibona ilokishi negazi amaphara abuza amanxeba ngibona umoya omubi mina isithunywa sabantu abafile kunamalulwane amathathu enadala afike nongcola ngibona abantu asebashona isimo somoya ivunguza ngibona ingane engasabili makhehla abaselekile khona abathi abalandiwe bafela ensimini yebhulu khona isalukwazi esidinga ungeniswe esangweni nasibongile bathi angimtshela udaba ukuthi bomile abashibizile badinga izulu nokhamba uround ofulelwe ngotshani siwabanye beni badinga ukudla igobongolo mbili kodwa nikholosile sengabantu enikhuliswe ngesitulo bathi abadala ngikhulume ngingathuli mangigonyuluke mangiphakama esimeni somoya ngibona nginesimo sefela imnyama elikhungetha amagazi ngibona ilokishi negazi amaphara abuza amanxeba ngibona umoya omubi mina isithunywa sabantu abafile kunamalulwane amathathu enadala afike nongcola ngibona abantu asebashona isimo somoya ivunguza ngibona ingane engasabili makhehla abaselekile khona abathi abalandiwe bafela ensimini yebhulu khona isalukwazi esidinga ungeniswe esangweni nasibongile bathi angimtshela udaba ukuthi bomile abashibizile badinga izulu nokhamba uround ofulelwe ngotshani siwabanye beni badinga ukudla. Shine makhoneni sithole isakanyana ntwana lokuyithola ekosomeni bathi istrati sibhede kabi sibadlile beringinyo bathi istrati sibhede kabi sinyuse kuzinga lobugebengu labo fakazile odlekile ibhulethi ihlakazile bheke emsebenzini hlobise ngenhlamvu kuqhakazile 16 shoots igama ngebhulethi ithephu ngifakazile 16 shoots igama ngebhulethi ithephu ngifakazile ngifuna ngigaqanisa ngebhulethi mgwaqo ngiphambanisa ngifike ngihlanganisa sofu nomsisi ubahlanganisa somanyakazisa umfilisisa gcwale mabajijimisa umsebenzisa umfilisisa gcwale funa ngigaqanisa ngebhulethi mgwaqo. Where's Pay? Oh, sure. Sisi
bosi wakho uThobeka. uThobeka uhambe ekuseni. uThobeka yakho. Ngoba ngiyitshelile ngani ukuthi ingahambi. Emva kwalento enzekile izolo ihuba umfana. Awuhambi uyobheka ebanganini bakho umbuzo ukuthi abambonanga yini. Thobeka yazi afuna ukungikatha nosisi shingane. Ngibonile untombazane ugqoke isiketi esiyicwini nesigqoko esimhlophe. Nyakazisa umfilisisa gcwale abagijimisa usebenzisa umfilisisa gcwale vula mgadanisa Usisi ugqoke isiketi esiyicwini nesigqoko esimhlophe. usisa umfilisisa gcwale usizwa kusudumala ngizwela ukushisa khona uzodumala mosuhletha ujantshi ku-16 khona into enyuka Nenganyana nje intombazane beshane igqoke ilanga lonke namhlanje ayikho ekhaya kanti izolo lihubha omunye umfana azange ngibone nje intombazane yami. He chose me. He chose me. He chose me. Chose me. I could not say. Bendlala ngawo. Uthobeka Nkosi yami.
Ngiyachobeka. Ngizoyithini-ke le? Oh, wangifaka enkingeni umntwana. Stay. Yimina maka Siphesihle. Yeah, yazi ngithi ngibuza ukuthi awuyibonanga yebo lengane le entombazanyana nje ezile ezovakasha ifishanyana. Awusabuyibona ubegqoke iRoyal Green namhlanje nesigqoko simhlophe awumbona. Idukile lo ngane ayikaze nje ibe khona namhlanje. Ngibuza uSiphesihle uthi soloko uhamba ekseni. Hayi. Ngiyabonga. Shuthi uzoqhubeka lokho ngimcingile kwabanye. Aningisizeni ningicingisa abantu. Angiyazi ingane ibuya le oNongoma manje izolahleka la eGoli. Usisi wami nje ngizomtshelani awungitshele sine. Ngiyabonga sisi. Ubuye futhi ngimfundele. Sisi. Makatana. Mama, awukhuluma noma Siphesihle lo ohlala eNzansi. Cha bengithi ngibuze mawuthi awuyibonanga lengane le ezela kimi izovakasha. Uyibona nje le ntombazane efishanyana. Idukile phela ingane namhlanje subulonke asiyazi ukuthi kuphi. Hayi cha phela nami bengingasho ngithi not to stress ngoba vele ingane mhlawumbe nje ngoba i-teenager izobuya kodwa izolo lokho bekade ihujwe umfana so ngiworried kabi nje njengamanje. Cela ningifundise manje. Ningifundise ngoba angazi ukuthi ngenze njani manje. Ngiyabonga sisi. Okay. Eish. Ngicela ingane kasisi inkosi yami ingayazi ukuthi ibheke ishokephi kumanje. Ngicela uyigcine ingane kasisi angazi ngizothini, angazi ngizomtshelani dadewethu, angazi ngizothini, angazi ngizoyenza njani baba wami. Uma ngabe ingane yehlenyelwe into ebuhlungu, ngicela ukuthi uyigcine ingane, ngicela ukuthi iphunduke esandleni sikaSathane. Ngiyacela msindisi wami in the mighty name of Yahushua HaMashiach. Yenda, eza. Kwenzala. Ngongisize. Yendaba kwenzala. Abantu abangijahayo
Ngongfihle. Kwenzakalani? Khona abantu abangijahayo, ngongfihle. Banda. Hey. Bathi bakhuphelana labantu. Angazi nami. Awusho ntombazanyana, wena ubani usukaphi? Mina igama uThobeka, ngisuke eKZN. Kahlahle bengize emcimbini wamatshitshi. Umcimbi wamatshitshi? Yeah. Mani uyitshintshwa. Yeah. Yazi mntanami la ukhona usafe. Njengamanje kuleka akho umuntu ozokwenza next usafety lo khona. Into enzoyenza njengamanje ngizofonela umngane wami ohamba ngemoto sikuthathe sikuse ekhaya. Yenkabi yami ngicela njengamanje uphuthume njengamanje lentombazane le besikhuluma ngayo sengithulile ngizokuthumela ilocation njengamanje phuthuma ungasachitha isikhathi sheshisa ya sheshisa kade unjalo umuntu batho Kashula pes kamsindo ka Wonderman. Face off. Music production. Mela felizono zakha macala khawenzizona funa simkhole simfuthe bafana ngaqala bot funa bulawe kabuhlungu ngesihluku namhlanje usuku kumela ngitazwe ngegoni bullets ikilo ngomkhono manje ungaqala umbulale maluma Khabazela. Ukhabazela usho ukuthini mothi ingane buso uyitholile yabuya yaphunyuka? Okay Khabazela lalela. Ngicela Khabazela ngicela ungiphe nje usuku olulodwa noma ezimbili. Yini? Uthi uKhabazela bese eyitholile ingane yabuya yaphunyuka futhi. Hayi. Uyithole kanjani? Sigijima. Nami le nto ngiyibuza yona. Yazi ukuthini? Kahle yonke lento le yenzeka nje kungenxa yephutha lakhe lo. Iphutha lami? Yes, kuyiphutha lakho kanye. Yazi awukwazi ukuthi ungavela udukelwe ingane khona la. Ikudukela nje khona la ingane lena ivele iduke nje. Ngenxa yokulahla itiming. Hawu, ingakho nje mina kade ngisisho ukuthi asivele sithathe yena lo, sivele simnikeza ukukhabazela sinikeze i-70 squad. Simple. Ayikho le ndaba. Ngangijwayeka mina. Ngizokwaza mina. Yazi ukuthini? Ngizokwaza. Ngikwazi man. Hayi man, yini kanti? Yini inkinga yenu mina nobabili? Nahle sinikwebhane ngathi nezingane ezincane, yini kanti? Nifuna ngenzeni mina? Wena. Kunini ngikutshela ngikukhuza ngento eyodwa? Ukuthi ungasebenzisa isikhali usebenzele kaChuzi macala wakho. Kumanje usebenzisa isikhali waChuzi macala wakho after everything lo ayenzile ayithulela wena. Kodwa kumanje wena ufuna ukumgwaza. Angazokuhlanyisa wena. And wena. Izongicasula lento yakho. Lo muntu lo siphila naye lo muntu lo. WaChuzi macala wakho. Kodwa wena ufuna ukuthi yenzeni? Enze umhlabelo. Angeke ngize ngivume mina uFIFA azongigibela enhloko angihlale la. Angeke ngize ngivume mina ukuthi uFIFA ngihlale la. Ngizomela kufaka engqondweni. Ubani ozovuma ukuthi wena umgibele enhloko? Ubani? Yazi ukuthini? Mina ngizokwaza mina. Yeye ngizokwaza. Ngithengi. Nithi ngizokwaza. Hayi man. Kanti yini inkinga yini? Kunini nginikhoza ngento ayi-1 ngaso sonke isikhathi ngiqale ukukhuluma ngayo le nto manje kodwa futhi niyaphinda futhi nizokwebhana khona la yini angingizwa kahle Hamba Ambani man azongidina man ngoba ni useless anginamsebenzi ngihlola ukubamba intombazana encane ngaka Hello? Javelin Police Station. Yebo imina. Okay.
Okay. Yebo. Ayi ngizophuthuma kufike khona manje. Oh Nkosi yami. Into bengihlupheke yona emoyeni, into bengiworried yona. Oh Nkosi yami thobeka. Ukhona khona lapho. Okay, ngiyabonga kakhulu. Yebo ngizofika manje. Ndeno njengoba ngihlanganisile namhlanje nginesifiso nje esisenhlizweni yami ukuthi nginazisa ukuthi ngimthanda kangakanani. Mhlambe kungenza ukuthi kuyesinye isikhathi nginokuthi mangikhuluma kube ngazathi mhlambe let's say ubaba strict ngalawo. Kodwa ngifisa ukutshela ukuthi ingane zami ngiyangithanda. Bese ngingakhohlwa indlovukazi yami usuka sami. Sipithi futhi sesibhala khona sami. Wena ngakukhetha bekhona abanye. Kodwa ngabona ukuthi okwazi ukuvusa umuzi kababa ubaba wena. Ayipheleli lapho mama lezindaba engiyiphethe kukhona engaphezulu kwalokho. Kunodaba lapho olumnandi kakhulu ngijabulile la ngaphakathi kimi. Ikakhulukazi kuwena ndodakazi yami. Hawu baba uza nazo phela. Cha, ngifonela umfundisi uKhumalo. Uthi lapha ufisa ngimganisele wena kwindodana yakhe. Hawu. Ngiyacabanga ukuthi zizoyijabulela. Kuyona into engajabulela le baba. Hawu sekwenze njani? Sekwenze njani? Ngeke ngize ngiyoshada ngomfundisi mina baba. Mhlambe ngabe ndodakazi sengikuphoxile. Kakhulu. Vele njani ngizokuyoshadela kamfundisi mina. Kwenze njani manje? Bengithi uzoyijabulela lezi ndaba. Ngijabulile nje. Lalela ke ndodakazi. Imali izophuma kwelami iphakethe eyokuthi ushade. Ngiyacabanga ukuthi lokho kukodwa bekumele kukujabulise. Angifuni, angeke ngize ngiyoshada kumfundisi mina. Lalela ke ndodakazi. Uma ngabe wena uzohluleka ukuthi uhloniphe la ekhaya, wenze nje isinom kanjani, uzenzela khona amachanca, khona amakhampunzi edlemini la ekhaya. La komadlovu. Yimina odweba umuntu. Uma ngabe uyaweqa wena, komele ungithumele. Ayikho phela into. Uma ngabe sewuyibona ukuthi usukhule ngokwanele la, kumele uyithole nowakho umuzi, uhlale nalabo abantu obona ukuthi uphila. Hayi bofeza. Hayi bofeza mntanami. Ngeke mama. Kodwa le ngane. Zonqanda umvundla phambili. Shosho majenzi. Yazi nginesipani lana. Engifuna nizoshana namhlanje ebusuku la kithi. Ya shosho. Menifika nje mina ningazi lapha. Fika ngithatha imali ngishaya isipani esigreen. Nimeke shosho ukuthi yonke into iclean. Ngifuna ukuphuma mina la edladle nangithi nganitshela. Ngifuna ukuyoqala impilo yami entsha. Ya sho. Sebenzisa umfilisi sagcwale funa ngikatanisa ngembulethi kodwa ngiyabhanisa suke ngihlanganisa sofuna umsisi ubasakanyela uthekwa namanje ngithepha wona manje Okay, phansi uhleli okay. Ekhoneni ma. Siyokhoneni baba ngithi la. Yini uzubhaka ufuna kusaza uqobo yini? Baba badani. Hayi kutheka sekuthesini ubuzo la manje. Umntwana wami. Yazi uthini? Amsakaza ukuthopha lo muntu ngathi. Okay. Wasikamuleni. Akusentana uqale ngapha. Yini kwenze njani? Buwana mamovi la. Kwenze njani madama? Kwenze njani? asikho isikhathi sokukhala la Kwenze njani? tuthathe indaba zokukhala la uNkulunkulu shiyela. into enzoyenza ngizobele ngithule angifuni umsindo ukuze umsindo la kanti ngifunani ya Kwenze njani? awuthathe lesitshajana lesi silethe la letha lesitshajana lesi la
lento ke soyenza kalula isimple and futhi into engithanda ngayo is straightforward iqonde njengayo Amen akesizo amen Ngizokwenzeka njengamanje ngicela ukuthi ningilalele ngivula amadlelo Nje soyenza nje ekhaya size ngesihle esimnandi kakhulu sizovula inkonzo inkonzo lethu into emnandi ngayo ukuthi ayithathe isikhathi ithathe 2 minutes mase si out Amen Mfundisi sicela usifasele iBhayibheli Into nje ethanda ngiseduze naleli iBhayibheli ngifuna ukuthi ungivulele iBhayibheli yakho ufunde ivesi olithanda kakhulu kunawo wonke Ntana kuyafana Baba ngifuna ukugela isizwani. Maningi mntanami Baba ngicela ungifundele ivesi okuyilona othanda kunawo wonke lapha Funa baba. Longela ngoba ngibona ukuthi umfundisi ngathi wenza kancane into engizothanda ukuthi yenzeke lana njengamanje ngifuna ukuthi ningilalele lana sizanga nje asizanga ukuthi sizongobumnandi into engifuna ukuthi la ngifuna sithole 80,000 manje hayi sasa imali ekamntana anayi imali ne asina Isikole manje ngiyayithanda Imali njani uthi ayikho lo mhlaba lo ngicela ukuthi senze kanjena mama Emanje sithola ngamafoni ngiyayithanda ke kodwa leyo ukuthi iyatransfer isipho lesifo Asibeni siyiphelezela ngengoma emnandi esiyithandayo sona akesizo amen Ukholo lami ngonyuka nalo Asikoqeni bazalwane into ezokwenzeka ke njengamanje sizocela ukubonga la ekhaya sibe nesandla esihle kakhulu nisiphathe kahle into ezokwenzeka njengamanje ukuthi nje thina sebe sisishaya inyawo sesiyahamba akesizo amen manina mosizana kahle amen ngicela uamen sizocela ukuthi nisiphe isikhathi singango 10 minutes ukuze nivukelane khona sobe sesiphumile sebe sisi out nini siyezwana yezwa ndoda amen ngokukhuleka amen akengiculela umnikelo wethu onyuka nawo umnikelo wasifika ngaphandle niculela ngoma siubambe esandla siyongena nawo Sibuzana ubhizinala Nene ngizodinga ukuthi sihambe njengamanje siba ngeseleni KZN ngicela ukuthi uhambe lapha kini layishe yonke into yakho uzoyidinga Manje. Anasam, kasokuphuthela. Yonke into right. Yebo yonke into right ngisehamba njengamanje ngifuna ukuthi uhambe uye lapha kini uthathe wonke amasaka akho sihambe kani mana sembuzana Lalela la angithi uyakhumbula ukuthi ngakuthembisa isoft life njengamanje lento obhekene nayo ubhekene nokukhasikhasi uyangizwa sithembisa uyangithemba ngithi
Ya, ungaphuthuma. Ayazi ngilambile, kuhamba ekhaya. Musimpahla zami lezi. Enhle kwenzakalana ngafeze kusaphi impahla zami? Yazini bhuti. Khabe umngane mphathini washing machine. No. Ngiyakutshela, songithi ngithatha impahla zami nezakho sozwashisa khona. Sikhathele phela ukwashela ngezandla yabona. Awafi, ayazi cele ngayo sisters. Relax uzobhala lo. Khudile. I think we're going to get it. Kashula phezu kamsindo kaWonderman. Face off. Music production. Mela Felizono zakha amacala akha wenzizona. Nibekwa yini nina manje la? Sibekwa zinyawo zethu la. Thina siyizinja zakho. Sizingelele. Wena udla inyama thina sidla amathamba. Imali yethu. Imali yenu? Ukhuluma nge8 sigodo lesihambe sayithatha lapha ekuwena. Mina leyo mali ngivele ngayithatha ngayitransfer kwi-account yami. Uyazi ngobani? Ngoba vele ni useless nini. Yini umsebenzi wenu? Nina nginithunela isibani. Nina ayikho into eniyenzayo okokuqala wena. Fifi, ntwana yami. Wena kusangenzeka ukuthi uhambe uyogana ngoba vele unefamily yakho. And ushade ube mnandi. Wena ke ngikhulumike yakho sangaphuma la uhambe uyomakethe uthola umsebenzi usupport isagriza sakho. What about me nama criminal record? Ngiyasithola leso sibani. Cha. Fezeka wasugqoka amabhuluke la ekhaya kwenze njani? Kwenze njani Fezeka mntanami. Kwenze njani? Baba Nkosi. Nansi ingane yami wanginikeza yini emhlabeni. Ngingumzali lama ngazi kwenzakalani. Kodwa wena uyazi Somandla ngicela ngathi ungangenela kulesi simo ekiso. Engasazi nami ngingumzali kodwa Somandla uyasazi. Cela ngathi ungamsiza umntwana. Ngegama leNkosi ngiyakhuleka. Amen. Fezeka khuluma nawe. Fezeka. Khona ngizafuna ukuchazela khona. Kwenze njani mntana ngichazela ngkhona nginguma wakho. Ngichazele Fezeka. Ngikhona nginguma wakho. Kwenze njani mntana? Fezeka. Khona ngizafuna ukuconfess. Confess. Ihambile
Siyanibingelela balandeli be-CGM TV nabo bonke abathandi bama movies ethu esiwaposta each and every month kule channel. Sithi nje asibonge kakhulu ngesupport enisinikeza yona. Each and every month masichecka sihleze sibone ukuthi ama viewers ayakhuphuka nama subscribers kanjalo nawo ayakhuphuka. So uma ukuthi awuka subscribe, please make sure ukuthi uyasubscribe njengamanje and also press i-notification button so that every time as uploada uzoba notified. So as much as sithanda ukunikeza ama movie amnandi na interesting every month, but ke sibe nama challenge ke here and there. Ikakhulukazi ke njoba sazi sonke ukuthi ukushootha nje imovie yodwa kunama cost amaningi. Yabo ama actors amanye ke kudinga ukuthi wakhiphe imali wagibeze ukuze akushoot. Abanye ke kudinga ukuthi ubalekelele nje here and there. Neindawo zokushootha ke kumele sikhokhele ezinye zazo. Kanjalo even ne catering makushothwa kuyadinga ukuthi ube khona ukudla kudliwe so that umsebenzi uhamba kahle. So konke lokho kuyadinga ukuthi sikhiphe ephaketheni lethu as much as we do monetize la ku YouTube, but imali ye monetization ayikho enough to cover ama cost e production. Ilapho ke wena as umlandeli wethu nomthandi wama movies wapostayo ila ungena khona ngoba kuyakuthiwe izandla ziyagezana. Futhi sibusiwe isandla esiphayo kenesamukela. So siyacela nje isupport ongasinikeza yona through donation. Ufake nje la ongakwazi ukufaka khona any amount ongakwazi umanage ukuyifaka starting from 50 rand izowenza umehluko, especially manizo supporter niba ningana. So siyacela nje ukuthi ufake any amount ongakwazi uyifaka using lama account details esiwaposta la. Lokho nje uzocontribute kuzowenza umehluko, futhi kuzowenza umehluko even to that young actor or actress obefisa ukuthi ikhono lakhe lo actor lifezeke, because njoba silana CGM sigxile kakhulu ekuthenini silekelele ama upcoming actors. Someone obekade engazi ukuthi one day iphupho lakhe lokulingisa lizofezeka. We helping all those people ukuthi bafezekise amaphupho abo. So kulama challenges wafaceayo, kuma financial challenges that we face, sithembe wena ke njengombukeli othanda ama film ethu ukuthi you can help us sikwazi ukuthi simanage ukucover indleko zama shoots. Na kuma equipment ke siya strugglisha here and there, like sidingana ne sound. Njengamanje we currently struggling a sound device. Ama mic esinawo awasiwona owe quality right, so sidinga uxhaso ukuze sikwazi ukuthenga ama mic right ukuze at least imovie izothi umi interesting but ukwazi ukuzwa. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ulalela imovie but at some point awuzwa kahle ukuthi kuthiwani because of poor quality ye sound. So ukulekelela kwakho ngedonation uzosiza sikwazi ukuthenga ama mic right, sicover nendleko lezi ezinye esenge ngakhuluma ngazo previously. So yeah, ilokho engithi ngicela nje ukudlulisa. Ngabe siwa mhlawumbe semabhizinisini nebusiness
please do sponsor us. Lokho nje uzocontributor kuzokwenza umehluko omkhulu kakhulu. Siyabonga kakhulu nje ngesupport enizosinika yona because I know ukuthi you guys will definitely support us because niyawathanda ama move ethu, niyafisa futhi siqhubeke si-upload ama move amnandi singami but siqhubeke siya phambili. Ngokuhamba kwesikhathi sizogcina ama actors ethu siwakhokhela lokho okuncane ukuze nabekwazi ukuyiphilisa. But ukuze sikwazi ukufinyelela lapho kumele sikhule nathi as a production, and ukukhula kwethu kudepende kuwena njengomthandi wama move ethu nomlandeli we channel yethu CGM. Siyabonga kakhulu ngesupport enizosinika yona as you deposit that amount. uNkulunkulu akubusise. Siyabonga. Bullets bifake emalokishini emakhoneni sithole isakanyana ntwana lokuyithole ekosoveni bathi istrati sibhede kabi sibazwile beringinyo bathi istrati sibhede kabi sinyuse kuzinga lobugebengu labo fakazile ogxekile ibullet ihlakazile bheke ngisebenzini hlobise ngenhlamvu kuqhakazile 16 shoot igama ngebullet ithephu ngifakazile 16 shoot igama ngebullet ithephu ngifakazile ngifuna ngigaqanisa ngebullet mkwaqo ngiphambanisa ngisuke ngihlanganisa sofuna umsisi ubasanganisa somanyakazisa umfilisisa gcwale mangibajikimisa umsebenzisa umfilisisa gcwale ngifuna ngigaqanisa ngebullet mkwaqo ngiphambanisa ngisuke ngihlanganisa sofuna umsisi ubasanganisa somanyakazisa